Sanibingelela babukeli bakukhanyisa ne-TV, sinibingelele nakuzwelonke, sinibingelele nina enizosijoyina nibe kanye nathi. Namhlanje siphethe uMakhosi Mncwango, ingane yethonga esilaphile esimkantshubomvu kwelethonga eyafika nathi nala ekhaya sakwazi ukuthi silekelelane nayo. Enamhlanje esesikhiphele iy'namba, esesikhiphele injula. Namhlanje ithe mayithi ukuvela ize nayo izohlephula, ikwazi ukuthi nayo isihlephulele isixoxele ngohambo layo ukuthi libe njani. Futhi iphinde ikhiphe nesixwayiso kubantwana bedlozi abasacala okanye abasephakathi nendawo ukuthi izinto abazohlangabezana nazo zinjani, nokuthi yini afisa ukuthi umuntu akayazi umntwana ethonga njengokufunda kwakhe, njengoba esehambile nakulolu hambo, ukuthi yini into engakusiza endleleni. Kwabanye bazo-relate-a ukuthi nabo bahambe bahlangabezane ney'nkinga ey'fanayo. Kodwa-ke uMakhosi usezosiza futhi ukuthi bakwazi ukuthi badlule kulezo y'nkinga lezo. Ngizocela ukuthi simuphe indlebe, ngizocela ngokumbingelela uMakhosi Mncwango, niyaphila njani? Siyaphila emakhosini, siyabingelela kuKhayisan TV. Makhosi, ngizofisa ukuthi ngingakumpintshi, ngikubuze nje umbuzo ozokwazi ukuthi unabe kuwona, ukuthi kusixoxele ngohambo lakho ledlozi kusukela ekucaleni lapho ucala ukubona khona ukuthi nginedlozi. Ulapha ney'nkinga wacala walapha, wacala kuphi, iy'nkinga ohlangabezane nazo, yini iy'fundo ozifundile endleleni ukuze uze ube la njengoba manje sesikhothama siyibona indlela, siyibona impumelelo, sikubona ukukhanya ukuthi kukhona ngempela nakubantwana bedlozi abalaphayo. Siyacela Bhuti ukuthi ube suthatha indawo-ke Makhosi. Hhayi, ngiyabingelela, ngiyabonga kakhulu ngaleli thuba ongipha lona Makhosi. Into engayidalula kakhulu ukuthi ngangingena engozini yemoto okokuqala. Mangingena kule ngozi yemoto kwakuyimina phela ongalimalanga, ngoba yathi iqeda kuginqika nje ngaphuma ngahlala ngaphandle, ngayinabela nje kanje. Bonke babelimele phakathi. Ila ngathi mangihleli khona ngaphandle ngasho ukuthi yaMaSibongo. Ngafika umoya nje wathi le yaMaSibongo. Ngaqala ngathinta-ke ngabikela ekhaya. Mangibikela ekhaya, ayi sihambe nobaba siyobheka. Masiyobheka kutholakala ukuthi hhayi umntwana imimoya yakhe isiphezulu. Bese nobaba naye eyangilandisela ukuthi vele kwasekuzaleni kwami ngangeyena umntwana owayesesimeni esi-right. Kwazi kuba khona ijazi abangithungela lona ukuze uma kuthi kuyaqala kuyavuka bangibathise lona bethi kwehla abantu abadala. Ngaqala ngadla umndiki wokuqala. Mangudla umndiki wokuqala kwaba khona okuvelayo, ikhehla lingivezela impande thize okwakufanele i-edwe kulezo y'nkambi engangibekelwe zona, ku-edwe olunye ukhambi. Kwasho ukuthi umelaphi loyo azange ali-ede lolo khambi lwesithathu sebelivezile abantu abadala. Hhayi idlule indaba lapho. Hhayi ngiqhubeke. Kuthi makuqhubeka la ngabona khona ukuthi hhayi kuyabheda ngempela. Ubuso ngaba yi-lunch bar. Yabona ubuso? Ngaba yi-lunch bar kwangathi ngishayiswe isitimela. Hhayi ngabona ukuthi hhayi ngingangami. Ngase ngisaba nokuya emsebenzini ngoba ngangivuvukele ebusweni. Nginamaqhubu, ngingathandeki. Ngahamba ngayobheka umelaphi. Kwathiwa hhayi engazathi umndeni wokuqala awenzekanga. Ngathi nayi ngangena kulo mndeni wesibili-ke manje. Mangingena kulo mndeni wesibili, hhayi ngizidla iy'nkamba, futhi ngosuku lwesi-4 ngingenile ngelelo viki. Lathi ikhehla hhayi sesiyabonga thina. Malisho njalo ikhehla, hhayi ngimbikele uGobela ngithi naye bathi abantu abadala sebeyabonga. Sebecela ukuya entabeni, sebecela ukuya emanzini. Ngobani phela ngeke uze uyidle ibhifu inyanga yonke. La selishilo-ke ikhehla sesicela ukuya emanzini, sesicela intaba. Washo wathi uGobela eyami impande uzoyidla 3 months. Hhayi ngathula ngoba phela inkani nginayo. Ngihamba namakhehla. Hhayi ngathula. Ngathi mase ngithule kanjani ngibona ukuthi abantu abadala sebe-right bona. Ngokwabo nje sebephothule baqedile. Ngabe ngiyilalela ebhedeni. Ilapho engaqala khona ngaveza inkani yami-ke. Ngathi akabalaleli ukuthi abantu abadala bathini, shuthi amaphupho ami akawalaleli. Hhayi ngakwenza okushiwo intando yakhe, ngaqhubeka. Kanti ngizothi uma ngiphindela ngidle ukhambi ekuba nento engibhokodayo la emhlane. Uma ingibhokoda la emhlane ngisho ukuthi no akusavumi ngempela ngizidle lezi y'nkabi.
Yeah. ngimbikele uGobela. Bese ngimbikela uGobela, uyabona ukuthi wathatha iviki ukuthi ayidigeste lento engishoyo. Yeah. Kanti useyobuza kuGobela wakhe ukuthi isimo masinje kuthiwani. Yeah. Kodwa hayi lowo mntwana lo udelela impande yala ekhaya. Kusho ukuthini ukuthi akasayifuni iy'nkamba? Kuthiwa ngidelela impande. Ngokuthini? Ngaleleli idlozi lami ukuthi hlathi icela intaba manje icela amanzi. Akangangilalela. Kwathiwa ngidelela impande, kuthiwa ngigeze isigodlo. Yeah. Ngiya kuyogeza isigodlo inhliziyo yami ibuhlungu. La engakufika khona ukuthi izangoma angiyifuni. Lezi ezinganalo iqiniso. Angiyifuni ngempela. Hayi futhi ngiyayiqhenya ngalokho angiyifuni izangoma. Lezi ey'khela phezulu intwaso lapho kwabantwana bethonga. Ngiyifuni lezo zangoma futhi nje anginankinga nalokho. Kuthi kusenjalo hayi babizwe bonke oGobela bey'godla. La phela ingane ethonga idelela impande la ekhaya. Kuthiwa ngigeze isigodlo. Ashunqisa impepha bathi mayeshunqisa impepha akhuluma athi nangu umntwana kanje kanje udelela impande la ekhaya uzoxolisa. Kuthi kusenjalo banginika ithuba bathi angikhulume. Ngathi bashoya entshweni. Ngasho ngibe ngisho ngathi nina mawunabantu abadala niyakwazi ukufunda inhliziyo yomuntu. Uma ningilapha ngeqiniso kwakufanele nikwenze okushiwo ikhehla lami. Ngathi uma ukuthi ngiyonile impande la ekhaya ngayithuka ngiyaxolisa. Kodwa mangayonanga ngiyasiqalekisa kwalesi sigodlo kwalamhlanje. Ngasho ngibesiqalekisa isigodlo. Ngathi siyovalwa. Kuyoze bekwenziwe okuyikhona bayoze bexolise. Namanje lo Gobela usangifunela ngakhona. Ngoba wadelela. Wathi mina ngiyadelela ngikudelela yena. Ngabe ngifulathele. Ngabe ngishiye. Kwathi kusenjalo hayi ngiyabona ukuthi ukugula kuyangilandela. Mawungilandela ukugula kube nento engihamba la emhlanje. Ebandayo mangingedwa. Kodwa mangiseningile esixokweni izongishisa. Angingene ko YouTube ngibheke ko TikTok ngithi mina bawuzongisiza ngalento. Ngabona amavidiyo ngithi lo abayikhulumi lento engiyifunayo. Ngize ngimthole uNkulunkosikazi Moyo. Ngathi mangimbona ngathi ulimi lalobhuti liyasebenza linamandla. Bathi uzongilapha. Thande ngathanda. Ngathi mangihlaba ucingo. Washo ukuthi useMaritzburg. Ngathi hawu mkhulu. Sengihlupheke kangaka nto la eduze kwami. Hayi ngisholekele mkhulu. Iqala ikhehla liveza impande. Ngiqale ngiphuphe. Bese ngimtshela umkhulu ukuthi mkhulu bathi kanje. Hayi angilungisele umkhulu. Agijime njalo umkhulu. Athi segijima kunjalo. Hayi ngiba nokuphathwa likhanda. Mangiphathwa likhanda hayi asho umkhulu esenesikhathi ukuthi ngiyobalanda entabeni ngibalande emanzini. Ngibalande ezileni. Hayi ngikwenze konke lokho kuphothule kube right. Kuhambe isikhathi hayi ngisenzele nesalukwazi sami isidwaba. Hayi ngikwenza umsebenzi wethonga ngigijime impela nedlozi. Lapho ngigijima ngingedwa. Anginamuntu. Kodwa nginomndeni. Ngigijima indlela yethonga. Ngibenzele abantu abadala. Kuthi lapho sengibenzele khona. Hayi uqale leli khanda laqhubeka. Kanti ikhehla sekufikile secela izikhwama zalo phela. Sekufanele kuvuka izikhwama. Hayi silungisa indaba yezikhwama sigijime sinomkhulu indaba yezikhwama. Kuthi kusenjalo sesiyilungisile indaba yezikhwama. Hayi ngibe nokugula. Mangigula athi umkhulu uma eyiphahla ibheka indaba yamathi hayi iy'mpande zangaphandle zadingeka. Owami umndeni wey'mpande zangaphandle. Hayi lo wezangoma lezi ey'gangayo la. Zigangile izangoma zamanje zingcolile. Angiy'celi, angiy'funi. Ngoba iqiniso asinalo kunabantu kunabelaphi la ngaphandle abangalaphi ngoqiniso. Abangalaphi ngento ababizelwe yona. Lokho belezongitshela ukuthi ikhehla lami ligezekile. Laligezeke ngoba ikhehla lami likhala nje kuyimanje. Ngaze ngalashwa umkhulukazi Moyo. Kulapho engibona khona ukuthi hawu. Ikhehla ngaze ngathola lezi zimpande lezi ezaziyifuna zangaphandle. Lathi-ke sengiyitholile lezo zimpande nakhona iviki lokuqala kwathi ngoLwesine. Lathi ikhehla emfuleni siyogeza.
Ngitsheleka ikhehla mangithi siyogeza lo yagobela loyana oyisangoma wayesholani ukuthi ikhehla lami ligezekile. Yeah. Manje lona lesholo la Indeed, phela. umkhulukazi mulo wezwa ngami. Mhm. Ethi ngithi mina mkhulu ikhehla nali lifike ethiwa emfuleni 7 days ngiyogeza. Uyambona ukuthi umelaphi weqiniso nomelaphi oza ngokuganga nokuzodlimaza abantu ukuthi ukuhlukanisa kanjani. Yingakho ikhehla lafika lathi khona abelaphi la ngaphandle abathosisa ngokumnyama. Kodwa sikafiki lapho siyeza. Yeah. Indaba ilele la. Hayi ngihambe ngiyogeza. Ngithi ngigeza libe lishilo ikhehla ukuthi awusibheke nje uhlupheke kangakanani. Awubheke uhlupheka awukwazi ulenza iladla lasentabeni. Lisho ukuthi asifuni inkukhu thina ngathi inkukhu yokugeza. Sifuna inkukhu thina. Evudlile impela. Lapha anginayo imali ngisho yenkukhu. Anginayo. Yeah. Kodwa ngakwenza. Yeah. Ngashona khona ngakwenza. Ngaqhubeka ngageza. Qhubeka ngeza lathi kufanele uvale umkhokha nafanele uvale. Yeah. Wavala umkhokha. Ngasho ukuthi hayi. Shuthi hayi ke ukuthi ngithi dwe. Ake ngibuyele phela nami esimeni sami sokuthi ngubani. Ngithi ngisathi ngisaphumula. Awubuzange nami. Afika sangikwazi. Yeah. Sathi umhlanje ubolile. Gcwele izilwane ngibelethisa izilwane zihlangene ziyisitini zithe. Zazalelale zalelana emhlanje wami. Ngibike le ndaba kumkhulu. Mkhulu ukuthi nokuthi. Bathi kodwa badinga umuntu wesifazane kule nkinga le. Yeah. Bamdinga owesilisa. Ayilungiswe leyo nkinga leyo. Ivalwe nayo. Hayi luqhubeka uhambe ngithi hayi ngoba sengikulungisile lokho usho ukuthi hayi ke manje hayi sengathi ukuphinde ngiphumule. Hawu. Bese ngibuye ngicabanga ngithi mina the more vele inkinga ngiyayilungisa. I get healing. Kuvela okunye. Injalo akupheli. Bese mase kusenjalo libe lishilo ikhehla ukuthi lo mhlazana esilanda lo sifuna isembatho sethu. Yilapho engaqala khona ukuthi hawu nami nginejazi. Lafika ikhehla. Lathi isembatho sethu ngesilande enqulu. Kanti before lisho njalo ikhehla isalukazi sasishilo ukuthi mnikeni amandla akhe. Yeah. Ngibuyiselele amandla akhe akazowalanda amandla akhe. Angithi ngibakhiphile laba engibabelethile la. Abebehlangene bebondele kimi ngijwayela kahle. Ngathi mase ngibakhiphile safika isalukazi ngathi mbelethiseni amandla akhe. Mnikele amandla akhe. Ilawa kufanele sengiyobeletha imbuzi. Iyaqala intwaso. Uyabona ukuthi imakhosi angisenzelanga ngokuhlanipha kwami. Yeah. Nogobelo lapha yakenzanga ngokwazi kwakhe nangokuhlanipha kwakhe. Salalela ithonga ukuthi lithini ngoba ngeke uvele udwanguze lendlela leyo ujethi uyazi. Wenze ube nemanual ube neprogram ukuthi makufika abantwana bethu wenza so mase kubhibhile omunye mesefuna lo ayikho le. No, yes, you need to understand ukuthi kwesinye isikhathi asifani sabantwana bethu. Yeah. Ngeke usilaphe ngendlela efanayo. Bonke Khona bazolanda kufana nasesikoleni. Yeah. Angithi sangena esikoleni ama-grade. Kuney'ngane ezo-slow lena kuney'ngane ey'hlanu phethu. Hayi mhlampe kakhulu lo mjabhiseni. Kanjalo nasedlozini. Yeah. Kuney'ngane ey'sacathula. Yeah. Ey'lindayo icathula. Uma usemakhosini uyalilinda ithonga ukuthi lithini. Yeah. Ungayizi ngokuqina kwakho nangokuphapha kwakho nokuyijethi uyazi nokufuna ukulapha ngestandard. Linda idlozi lomuntu ukuthi lithini. Nakhona uma ungazi phahla ubuze. Ukuze unike umntwana wethonga into efanelekile ukuze alapheke kule nkinga abhekene nayo. Yeah. Lithi njalo ukuhambo ayisibelethe imbuzi. Mayibelethe imbuzi ngathi hayi kuba sengibelethe imbuzi ke. Uthe ugogo phela ngibuyiselele amandla. Hayi sengisemandleni. Hayi nami ngizizwa ukuthi hayi. Yeah. Zakhala ke manje. Yeah. Zaqala inkinga. Yeah. Awulaqala utwayi. Kufanele ngelilwaye manje lolu twayi. Olubuhlungu. Yazazi izalukazi zami ukuthi ikhehla lingivezele ukuthi libuke kwenzekani kogogo bakho. Yeah. Ngezwe ngikhala. Ngezwe ngidabuka. Ngithi kwamanje ngifuna ukubalungisela. Yeah. Akwazi ukuthi ezami izalukwazi ziphile le mpilo. Ubani owenza izalukwazi zami kanje? Yeah.
Uyokubona ufisa ukuthi lo wenza ubuhlungu lo ongazathi ungazibambela wena. Ungazibambela wena umkinyo impela. Hhayi, angeke ngiyichaze kakhulu Makhosi ukuthi kwenzakalani kuzazi, kodwa into ebuhlungu ejulile. Ya. Siyabonga kakhulu Makhosi. uMakhosi uyasho ukuthi usasephakathi nohambo lwakhe lwedlozi. Sengasho ukuthi umuntu osohambile impela. Kodwa-ke siyabonga ukuthi uhlephulele ukuthi uhambo lwakho lube njani. Singezwa ususikhiphile nezixwayiso, mhlampe unga-eda izixwayiso osifisayo ukuthi abantwana bedlozi bazi ukuthi uma besendleleni ukuthi kunzima kangakanani nokuthi kunjani, kungakanani ukuthi kudingeka kangakanani ukuthi unyamezele. Ya. Ukuze ukwazi ukuthi ufike phambili, ukuze ukwazi ukuthi uqhubekele phambili ngoba lana akucedwa. Akucedwa. Into engingayisho lapho Dlozi ukuthi kule ndlela yohambo lethonga singena singazi. Futhi angeke uze uphume futhi kule ndlela yothonga. Ngoba uma ungena khona ungeni ngokuthi uhlakaniphile noma wazi kangcono. Ungenwa ngoba ubizwe yilaba abakubizile. So kufanele ulinde bona bakutshela ukuthi yini efanele yenziwe-ke njengamanje. Musukuya ngokuthi uyazi. Musukuya ngokuthi uyazi nokuthi uhlakaniphile. Nokuthi ufanele ube umntwana wethonga uhambe egxuma. Uma idlozi lakho selikukhombisile ukuthi la esikubeka khona. Uzoyithola lento esiyifunayo la sikubeke khona. Uma uzohluleka ukulinda umntwana wethonga, uzohamba ucocoma. Ekugcogcomeni kwakho uzolimala ngobani na ngikusho ngani? Kunabelaphi la ikhehla like langitshela injulu. Lathi kunabelaphi la ngaphandle abathwasisa ngobumnyama, ngokungcola. Kunabantwana bethonga abathi uma bephuma beyothwasa bengazi ukuthi bayothwasiswa ngobumnyama. Ngobani umuntu ugijima entwaseni engatshelwanga lithonga. Engatshelwanga lithonga ngokuhlakanipha kwakhe afika athola ukulimala phambili. Uma sekulashwa lapha phambili bathwasa abantwana bethonga bathwasisa ngobumnyama. Ngikusho ngani nalokhu ngoba ikhehla limalike lafike lathi bakhona laba. Kunabelaphi abanalaba abathwasisa ngabafana abancane. Uyangizwa Dlozi? Uma bethwasisa ngabo lokho akazi lutho. La akho lutho la. Utshelwa yilaba. Mayebamtshela lapha ukuthi hayi kunokuthi uzokwenza kanje. Yingakho ubona igodlo eziningi zigcwele amathwasa awuthi awuteta njani. Yilaba. Uzobalapha nini bonke laba bantu? Uzobaphahlela nini bonke laba bantu? Iy'nkinga zabo uzoyilalela nini? Yingakho-ke ngithi mina wathi umkhulu kunabelaphi abathwasisa ngobumnyama. Mathi mabekhona lapho ingane iyangena entwasweni iboniswe iba namaphupho iqeqebuka ngempela izinto zayo zayikhanya. Yangena entwasweni. Masingena entwasweni isithwasiswa ngobumnyama yazi yona phela. Isithwasiswa ngobumnyama. Masithwasiswa ngobumnyama uma kuhambe laba abafana mabekhona kufanele phela babuye bethola amandla. Bawathola njani na amandla? Balale namathwasa. Iy'ngane zedlozi ezingaphandle ey'hluphekile laba abafana balala namathwasa ugobela simama. Yingakho kugcwele amathwasa emagcekeni. Athi mayesimama kanjani ingane ize iphothule. Mayephothula kanjani ingane iphume. Phuma phela usugobela nawe fanele uhlole. Uhlola akakwazi ukuhlola. Kumnyama. Sekuvalekile. Impilo ayisaqhubeki phambili. Uyingakho uthola abantu abaningi kuthiwa hawu izangoma usibani wathwasa waphupha pho. Phuphiswa yini? Le ntwaso yobumnyama. Intwaso enganaqiniso. Intwaso yokuyifunela ukusimama ngamandla abantu. Ngamandla abantwana bethonga. Kunabelaphi abangcolile abanamanga la ngaphandle. Abathi mabelapha bethwasisa ngobumnyama baze bathatha ney'cucu ama-organs kubantu besifazane bakwenze bakushintshe baguqule bakwenze imithi bakuhlanganise nemithi benze izinto ey'thile engingeke ngize ngizisho. Akushongo ubani la kusho ikhehla lami elifike lami lithi mzukulu buka kwenzekani kogogo bakho. Makhosi amakhulu niyezwa bantwana bethonga ugogo enabela ngey'ngozi ongahlangabezana nazo njengengane yethonga usaqala ukulapha okanye usaphakathi ufisa ukulapha.
izixwayiso zakhe ngiyacabanga ukuthi ziyenele ngempela ukuthi noma ngathi sengiya-eda akukho engathi ngiyaku-eda, akukho engathi ngiyakususa ngoba ususho waqeda ukuthi ngicela ukuthi-ke bantwana bethongo ukuthi noma usumamela ugogo, ngiyacela ukuthi ube subeka elenyama eceleni bese ubuka ngelamoya ngoba manje sebebaningi abampunga nabamkantshubomvu. Kodwa-ke bese mebefika kwabanye abalaphi bese babuka izicu, ubese ubuka inyama. Abanomoya abantwana bethonga bazoyizwa lento lena ngoba bazobe bengezwa ngey'ndlebe zabo, bezwa ngendlebe kamoya. Ngicela ukuthi-ke bese ngikudedele Makhosi, ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ukuthi ukwazi ukuthi usherele nabantwana bethonga bezwe ukuthi edlozini kunzima kangakanani, nokuthi kuyanyamezela, nokuthi phambili kuyafikeka phambili. Siyabonga-ke Makhosi, ngiyacela ukuthi uphinde ubuye futhi sikhulume ngoba khona indaba ebengifisa ukuthi sikhulume ngayo, kodwa ngibona isikhathi ngathi siyahamba. Kodwa ngiyafisa ukuthi kuvidiyo elandelayo mhlampe sesingakhuluma ngezembatho zethonga Makhosi, ukuze sikwazi ukuthi sibanabele kahle nangezinye izinto esifisa ukuthi bazazi ethongweni ngoba ngiyabona ukuthi uyiphethe ngempela injula, nathi sesifunda kuwena Makhosi. Siyabonga kakhulu nje ngosizo lwakho nokusikhanyisela kwakho. Ngithanda ukubonga kakhulu Makhosi. Kwande Makhosi. Siyabonga Makhosi amakhulu. Nami sengivalelisa nje ngithanda ukudlulisa isixwayiso kakhulu sokuvalelisa ukuthi kubantwana bethonga impela abay'misele ukuthi bayolapha laphaya emakhosini, ey'gudlweni nakubelaphi ukuthi baqaphele kakhulu, bafunde nokulinda. Ukulinda edlozini akukho ukufa ekulindeni. Ngikusho ngani lokhu na? Ingoba uma lithi ikhehla kumina mzukulu, nami ngiyabuya ngisayophahla. Kufanele uwazi ukuthi uma uphahlela ethongeni, nalo liyahamba liyophahla. Yebo, liyophahla kobaba omkhulu abamphethe naye. So wena uma ungakwazi ukulinda uzolimala ngobani? Umlayezo usungakabuyi uma ikhehla liyophahla. Linda umlayezo wekhehla lifike noma wesakwazi lifike ukuthi hhayi mzukulu ukuthi nokuthi nokuthi. Uma usukuma-ke wenza lento otshelwe yona ngoba la emhlabeni asiyi ngokwazi kwethu nangokuhlakanipha kwethu, kodwa sifundiswa lithonga, silinde ithonga ukuthi lisithatha lisibekephi. So ngiyacela kubantwana bethonga abasay'misele noma abasaqalayo lolu hambo lolu ukuthi bafunde ukulinda, bafunde ukubekezela, bathi besalinde kanjalo balinde ngomkhuleko nethemba bengalilahli ngoba vele le ndlela ayilula, ibuhlungu, ijulile ngoba futhi uyidwanguza wedwa. Akufuneki bantwana bethonga ukuqina nokuphapha nokuyaphuzela kulolu hambo lethonga. Linda abantu abadala bakwazise ukuthi kufanele kwenzekeni. Siyabonga kakhulu kuKhanyisa TV.